emakhosini. Kukhona ugogo ubuzile noma umkhulu angazi phela amagama unokuzitshela ukuthi umuntu wesilisa noma umuntu wesifazane, kodwa kukhona umbuzo engibuzwe wona kuthiwa manje ekhaya amagceke mawangcolile senza njani? Very deep. Amagceke, remember, ikhaya linabanikazi bayo. Like for example, kunabomkhulu, kunabogogo, nawo asikhulume ngokuthi kusele izizukulwane ke ezingazi lutho ngokuhlambulula kwekhaya. Ngokomthetho inina bantu basekhaya enizihlambululayo, aniye next door nobuza ukuthi kuhlambululwa kanjani ikhaya. Owase next door unesilwane uzonitshela ukuthi hlabani isilwane esithize ukuzazi ukuthi nizommema, ukummema kwenu ukuzodlisa isilwane sakhe. Awucela usiko next door, that is the biggest mistake. Awuceli. Ushaywa ekhaya kukhona abantu abadala baniphehlela amanzi amnyama manje, abomalume abo-anti kube ngathi umsebenzi kanti hayi ni-introduce kulesilwane. So next door it's even worse. You don't ask for indlela yesintu, you rather nifune umelaphi wendabuko ukuthi azonihambisela yona ngesimoya. Naye lo melaphi wendabuko kungajwayeli imbuzi kabi, imbuzi nizibulele ninamacala njalo mbuzi. Naye kwamele abe connected nabakini ukuze azokwazi ukuqhuba lo msebenzi. So ukungcola kwamagceke, number one, before siwaklina angcoliswa yini, it depends. Kuyenzeka ukuthi wena owangcolisile. Yebo, i-abortion iyawangcolisa amagceke, iyangcolisa umsamo, if you don't know. Kukhona amathongo wabantwana, very powerful angels, very powerful, ithunywe powerful ke lezo zabantwana, cause ziyakhona ukuthi ngalo mntana we-abortion omyenzile, once ungamhlambulula lo mntana angakhona ukuyenza umehluko emsamo, ngoba kusuke kenzani, sekubizwa isoul yengane i-very powerful because of innocent, yayenzwa kabi. So mayenzela ubuhle yakhona ukuthi uguqule umsamo. That is why sithi yenzana amalati abantwana. Kubuye futhi yini engcolisa umsamo? Niyahamba izizukulwane right now, nizukulu nonke, nizukulu zakamthembu, kodwa ke omunye ungena eZCC, omunye ungena iPCC, omunye ungena uya kuba umnyanga mthakathi omunye. So now iyangcoliseka ngaleyo ndlela ngoba anikhona ukubona ukuthi maseyifika la ekhaya senza into eyodwa, whether umzalwane or what. Makuthiwa la ekhaya kuyagezwa, kuyahlaba, ushiya le oyilanda ngaphandle inkonzo yonke lento nenza into eyodwa. Fana nanoma kuthiwa uyeza umhlambululo uyohlambulula ikhaya lakini, kwamela nithole inhliziyo ziyinto eyodwa, nivulelane inhliziyo kukuhle, nikhuluma into eyodwa. Kodwa into eyenza ukuthi ikhaya lingahlambululeki because of omunye nomunye uyozilandela amakhathakhatha la zilandela khona. Omunye uza ne-information yabazalwane ukuthi akuyenza lokho, by the time nithi nohlambulula ikhaya, lo mzalwane uthi yena kodwa uyayibona incindezelo ukuthi la ku-cast ikhaya lidinga ukuhlanjulula, abathakathi bazingenela kule khaya. Kukhona abathakathi ikhaya mali-weak lingahlambululekanga, kukhona abathakathi bendawo ababeka into zabo emakini cause akuhlambululekanga. Hey, ngiyakhuluma, angeke kwamele ngiyikhiphe into yamakhosi, iyajula kakhulu. Ngenxa yokuthi akunazwano la ekhaya, ukuhlambululeka kwekhaya kuqala how you interact to one another ekhaya. Iqala lapho.
Uma kukhona back room akazwani no angithi nabazi laba abasala kuma main house igora too much. So abantwana babobhuti nabashaya, hey ba useless kodwa anibelongi futhi ukuthi anina right nokuthi nibe ku main house because of imithi moshile emakhaya. Do we have a solution ngalokho? Ngaphandle ukuthi nibe into eyodwa, ingqondo eyodwa, inhliziyo eyodwa, angeke ikhaya lihlambululeke. That is why nizohamba niye emanzini ey'ntabeni ngoba there is no way. Kukhona ikhaya uma ulibheka uyabona ukuthi hayi angeke, nanoma ningathi nizozama ukuhlambulula kanjani ngeke, nimoshile nje umsamo wala ekhaya. So amandla wentaba, hlangana nathi Southgate Mall ngo-7 o'clock kula sohlangana khona sentabeni. Sobe siyothetha amacala omsamo, silungisa imisamo, silungisa amaladi abantu, silungise impilo yakho, sikubonisa amandla intaba nomlilo. Kodwa-ke i-one into esiyaziyo ukuthi asidamane sikuyise kwimvelo ungahlanzekile, ungazilelanga imvelo. Imvelo ikudinga uhlambulekile. Yingakho we do have i-WhatsApp group. Uma ungisendela nje i-WhatsApp ngiyaku-add uthi ngicela ungi-add, ngiyaku-add because we've got days la sizobe sizilile ngey'nsebenzo for intaba. Kukhona okuphathwayo, umusa lo esinenzela wona. Because lento siyenzayo mawuza one-on-one kimi, believe me, it's gonna be expensive. Umusa esinenzela wona ngoba abantu abahlezi ba-loaded ey'khwameni zabo. So amandla entaba iyawalungisa umsamo wakho. Uma ungenayo i-access, kungenazwano, ungalungiselwanga amacala from as early as young age, umlilo wentaba uyalungisa. Uzobona amandla entaba emakhosini. Please don't forget to like and subscribe. Nisenzele ngomusa. Amen.